Sawubona mama uThandi. Yebo sawubona ntodana. Ngosandile mina wami Khizi Sibongo ngihamba nokhomanda wami uBhutuzolo uQhoboshiyani la. Sicela ukusilandise ngodaba lika 1965. La oyistimela esenza khona ingozi sabulala abantu ngo-October. Ake usilandise mhlawumbe ukuthi kwenzekani. Ntodana lo khulumayo uThandi Dladla. Ngo-1965 October 4 ubaba wami wekuleso stimela. Kwakuyisitimela esidala babebiza ngengudlungudu isitimela samaplangwe. Leso stimela sasuka eThekwini siza la kwaMashu. Ingozi yenzeke eFingamu. Isikhathi sengisikhohliwe sona sakungathi uyala la ko-6 ko-22/6. Leyo ngozi leyo yabhubhisa umhlaba wonke ngoba ayikho isection ongazange kushonwe kuyona kushone umuntu. Kawukuba ke omake obaba bahambe bebafuna bebacinga bebafuna nje abatholakalanga bephelele batholakala sebefakwe nje emasakeni bebathatha eLekakito lapha babebekwe khona obaba. Wawuthatha ngoba umazi ukuthi umuntu unomake endaweni ethile engalweni noma emlenzeni noma uthatha leyo nto leyo mhlambe esiphongweni yayazi ingozi yakhe uthi esiphongweni nengozi ethile uthathe lokho babe wophisi nje bangcwaba into enjalo mama. Bangcwatshwa ke lo hulumeni ke lo mdala esasinawo bemngcwabela bengcwatshwa kaEli bonke babekwa lapho kaEli. Lapho kaEli okungekhombisa ukuthi la kunabantu abafa ngestimela ngoba ufuna ngabe leyo ndawo basibiyelele yona ibhalwe ukuthi amathuna abantu abalima lengozini yestimela akwenzekanga lutho. Nalapho ma bahlala kanzima bengasenabo abakhwenyana kwakufunakala begane bethola amadoda amanye kakuba uma ungenayo indoda wawuvuzane kufike uWilson lo wayephethe ioffice la kaC hamba neBlackjack lakhe fake emotweni impahla nathi uma wasifika sesilayishiwe sesi7 etruckini sesihanjiswa siwaka ikuthiwa uma bahlale bebuka amadoda impohlo izobathatha. Hayi lapho uma walwa wathi akayindawo akambulalanga uDladla akayindawo sakwazi ukuthi sihlale la wahamba kuma woyincengela kobunye ubaba la ophethwe nesitolo uAfrika wathi ucele ukuthi emregister ngoba kwakufunakala umuntu osebenzayo ethi umlungu wekuhlala endlini ungasebenzi umfazi uzohlala kanjani kancane ke siselapho nje sisithanda ngalesikhathi bengcwatshwa lapha yaka L la usho khona babengcwatshwa ngani kwakamabhokisi kwenzeka kanjani. Ngizothi amabhokisi ngoba uyekethu uma wafika yena uthole kehleli elindile ethi phela uDladla uzomenyezwa kanti sekufike qala abasekhaya eMbumbulu kwayibona sebemthathile sebemngcwabile sebemfaka sebemkhombisa ukuthi nanga uDladla lapho life ihlwe kwase ukuthi kwaba ukuthi ke ngesikhathi inikhula benikwazi ukuya khona mhlawumbe nithi niyobona kuthiwa nangu ubaba la abakhona njengoba ngaba ngiqamba amanga bandla. Asikazi nje uma uyekethi nje ngahamba kakhulu ngoDladla sidlala amabhunu wehlala ekhala nje ngalokho ethi hey ngahamba ngoDladla ngoba umuntu wemkhulu kuthiwa hayi hamba Margaret uyothatha noma impesheli uzame ngoba unzima nokuhamba athi uma ngeke ngahamba kakhulu ngoDladla. Siselapho uRailway kwakusawuloliwe ngaleso yini ayenza mhlawumbe ukunxephezela noma ukubonelela ukuthi ke emva kwayo yonke lento nomndeni niphila kanjani njengoba uchaza nendaba ukuthi nasenikhishwe endlini izathu senza nikhishwe endlini kwakuyini kwakutholakala ukuthi phela uma umama ungenayo indoda ngeke ukwazi ukuthi urentele indlu kwakufunakala kurentela izindlu kodwa ekwazi ukurenta indlu unkosikazi ungasebenzi ufuna usebenze so kwala noma sebonile uhulumeni ukuthi amadoda ashona ngengozi. Yebo. Yesitimela sasike kwesika hulumeni wayisona sesitimela. Yebo. Mawusingasekho futhi umuntu obaba sekufanele
nibukwe njengabantu futhi abahlala bengenayo umuntu obafana engxoxo. Yebo, yebo. Hey kwakunzima madoda. Yebo. Wathiwa ababukana impohlo ma, thwana kamadoda. Ababukwe wona zobathatha. Lapha e40 bakubalinde abantu base-hospital bakwazi ukutholakala benabantu bawo babo kuza kwazi umuntu ukuthi yebo abuyiselwe endlini mengekho indoda akahlali endlini. Yebo. Ngingakuzwa ukukhuluma nokuthi khona abanye bagcina sebegana. Bashintsha abantu abaningi bagana kwashintshwa imizi angabe isabizwa mina la ekhaya kwekadladla akaze shintsha isibongo lokwakadladla. Abaningi zashintsha izibongo omama sebeganile phela bayaganiswa ngenkani. Kuthiwa bagana amadoda bashintsha izibongo ke akube ezinye ingane zahamba ezinye igcine engasahlala emakubi ingane. Nina ke in terms of ukufunda nokuphila nokwenzeka kwezinto nje nendaba yomhlambe ke yokuthi ekhaya ukudlanana nokuphatheka nje babe ngasekho nomama ekulencindezi abanye begcina sebengasahlalanga nasemakhaya kunenze njani kuniphazamiseka kangakanani? Wasiphazamisa umuntu akwazanga nokuqhubeka nokufunda. Hey ngoba phela into sasisebenza nje ukudayisa. Phuma esikoleni uthwala indisho uhamba udayisa wonke udilo. Suka lana soshaya phansi egroundini number 9. Sisebenza lokho. Kwaphela kufuneka ku rent efuneka kudliwe phela bashona bebancane obaba babushone no 31 years ku 65. Ushiya lapha ingane ezu5. Umfana wakithi okugcina nje ka 64 August 9. Magcino wakithi wayeno 1 year ubabeshona. Uma wayephila ngani wayenza kanjani esikhathini sebancane le? Thina uma wayesasiphila ngokudayisa nje njoba ngichaza. Uma njoba mhlambe lana nake nezokuthiwa qala kwakhona amatafula. Kuthiwa abantu banamatafula enyama. Belanda inyama emadeleni. Uma wayesenza lo msebenzi. Olanda inyama emadeleni ebuye isike siyayithwala ke indishi siya yebo enamatafula lapho kuma. Hayi no iyazwakala indaba ibhlungu ngiyacabanga ke sokuzofanele ukuthi siye nakhona lapha laba bekwa khona siyishuthe le ndawo siveze ibonakale ngoba siyafuna ukuthi lenkulumo le ivuseleleke. Sifuna nokuzwa nokuthi kaPrasa ke njengoba sekuPrasa nje yini mhlawumbe bona bangase bayenze kulesimo sesikusona. Uhulumeni lodwa sekhona ngoba phela kwakhona uhulumeni wabantu abamnyama. Kwenzeka kanjani kuhambe kanjani kona abayikho indawo nabo abake banisiza ngayo uhulumeni kaNC nje awenza ngalutho kulento ayikho into ayenza mama lenza ngalutho imangiqala nje nami ukubona abantu bengisukumela ngomkhonto ngiyawubonga kakhulu umkhonto sangathi lento esiyenzayo ingaqhubeka ngempela nabo baba labalele khona bengalali bevuke bemekenya beyilwele lento yabo abafaka abhlungu jika amakhosikazi abo akaniswa amadoda kuthiwa akayobuka izimpohlo ayibhlungu lento yabo uma wethe mase ixoxa kube ebhlungu phakathi nakumina athi uma wathola kanzima ibhlungu lento ngoba phela amathuna thina ayinsika njengabantu abamnyama kunezinto eziyozonakala abanye bathi kuthiwa kufuneke uye emalibeni ukuyokhuluma uwenzisa izinto wenzizinto abanye kufanele mabenzelwe namatshe abanye banjani nabo ukuhlala kwabasazi noma baphumula noma benze njani. So le nto iyofuneka ukuthi ke ibukeke nje nangohulumeni lo ozoqala womkhonto ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi laba bantu into yabo ibe nosuku lwabo. Sicabanga nokuthi kube nanemonument ezoba namagama abo bakhumbuleke nale ndawo ibiyelwe ibekwe ngendlela eright ukuze sibone ukuthi laba bantu insuku zabo abayiphila zaba nevalue kubantu nazi ingane ikhona naye imizi imkhona kodwa manje uyapi uyothi umnikazi waleli khaya uphi awazi ukuthi uzokhombana. Ibhlungu kakhulu lento esizwayo ayisiphathi kahle njengomkhonto kodwa ke sithi ke kulungile mama sizozama ukuthi sibone so ithatha sihambise ngisho khona komkhulu ku leadership national detachment sibengu be province sise nakhona kubaba sibone ukuthi yini engenzeka ukubonakala ukuthi lento iyavuka iyakhunjula iyenzeka kungagcini ke ngaso ngoba khona ezinye yenzeka ngithi komsizini nase Daf Road khona yakenzeka so besilandele nale kodwa sithe siqale kule esemuva
ukuze sikwazi zonke lezi zinto sikwazi ukuyilandela ngoba thina sabantu abamnyama nezinye izizwe nje ubabona bamsimbali benzani nanazo kufanele nishone ephininingi ngowenu ubaba kodwa futhi uhulumeni ukhona kodwa akekho umuntu onakile hayi siyabonga nje makuthi usichazelile wasinikeza nesikhathi sokuthi uvume ukuthi sikuvuselele inhlungu engaka sikuthinte naseyintweni ezikuphatha kabuhlungu kangaka kodwa yikho enye indlela ngaphandle ukuthi siqale le ndaba sithi siyikhuluma seniseleni bangaki manje sesele sothuna udadewethu u3 wonke usahamba emhlabeni sasiwu5 imapha amanye amafamily wakhumbulayo akhona la endaweni mhlawumbe aba involved kulesimo engibakhumbulayo kahle abakazwani lapha ku14 ka 14 17 nabanye lakadi nabanye abako 15 ka 1555 okay ngisabakhumbula la ngasechibeni hayi siyabonga sikwamashuke lakadi number 1 2 3 4 se 1234 kadi omdala kaDladla besithi ke asizoyithinta lenkulumo sivuselele igama lami nguZola wakaqhoboshiyane kumkhonto wesizwe sicela ke ukuthi abanezihlobo ezaba involved kulesimo siyacela ukubathola bonke ngoba sikhona sifune sinihlanganise ke sibone ukuthi yini engenzeleka yona nokuthi kube nosuku olukhumbulekayo lwalento namagameni yonke leyo nalesi story silandeleke ukuthi saqala kanjani siphele kanjani kungeneleka kanjani ningabi nodwa nje esimweni esibhlungu kangaka inamba yami is 073 461 2423 073 461 2423 ngihamba ke noCommander lana umkhize angayisho na inamba yakhe manifuna ukusithinta nikhulume ngale ndaba olami ucingo ngitholakala kulo 072 269 5774 072 269 5774 siyabonga bafowethu siyabonga kakhulu bafowethu siyabonga naku Take 2 TV ukuthi sikhavele lesi story sihambe siye phambili sisazosilandela lesi story sicabanga ukuze kufike nalapho sihlanganise khona yonke lemndeni mhlambe kuze kufike nalapho ukwazi khona ukuthi kube khona nemonument netshe nesikhumbuzo nokuthi kube usuku lolu olithathelwe ekhanda kwaze ukuthi khonto ebhlungu yakenzeka kubantu abamnyama bakithi sikhathele ukuthi abantu abamnyama kwenzeka into ezibhlungu bengazi ukuthi kufe nje izinja kungenzeki lutho siyacela ukuthi le ndawo isukumele nabantu abanye abacabanga indlela bangalekelela ngayo bengangenelela nathi sobona ukuthi kulekelela kanjani amandla siyabonga hayi langa insani awetha bathini ekaqlange kanjani kwena ugreg ma Roma hobe moja mfethu ayizosiza la konke esifunayo la hayi yaphuthaya ayikubeka mfethu ngayibheka mfethu ngiyacabanga ukuthi hayi wena umuntu ongasilekelela la ngiyacabanga ngoba kwesakho ngiyakwazi but ngilo ngisho ukuthi hayi ngala ngithi ula seyibangethi ngithi hayi for sure mase ngibona imoto ngithi hayi ulanga okay sure sifuna lamathuna lawa la abakhumulani bango65 basefingam bestimele okay yazi bafethu lawo mathuna alla yabo ihlahla lezi ezinto lezi zimpe angala kwihlahla ukuthi manje wenile lezi ezinto ezinkulu lezi noma lezi esibuka lezi ile yabo nangu nomsilinga alapho ke lawo mathuna ngalala khona ngidakiwe ngidake utshwala ngalala khona nje ngala kwehlahla ngala kwehlahla indawo nje ifuna ukuyerishwa ithi shango simende ukwazi ukungena la usimende uqala ibhushu isetshenzwe nje ngoba umuntu mesuka la akwazi ukungena la azo noma kuthi ubhonge emswaneni but ukhulumela phezulu kwento ecishe uthini la ehlathini enjeni hayi ngeke ukwazi uletha umzukulu uletha ingane uthi ayizolungisa into enjena izoyithini into enjeni
Yabona ngisho kuthuba landike la kungawukuthi ume khona la umemeze. Umemeze Usho ukuthi sibanibani ngizokuthatha la. Otherwise futhi kwesinye isikhathi ungazi ukuthi mhlambe abanye abantu andikwayo wena ukhona isihlobo sakho la. Seduze. Ngeke uzwazi baningi abantu abahamba lana bayibonge phela isihlobo isibongo sakho. Uyabona? Unjani? So into enjena sikwazi uyiyekela somkhonto singayisukumeli sivuselele siclearishe senze nje nalemndeni ibizo ile ndawo sicishe mhlawumbe ibhushiwe sizobona ukuthi kwenzekani ngoba lento ofanele sivuselele into ebhlungu le awukwazi ungayi kubantu bakina sebelele uyosho noma yini ukubonga emswaneni bahambana kabhlungu kangaka into ewest abanye basanezingane eziphilayo isibhlungu lento ukuthi singayinaki kanje sabantu abamnyama silazi ithuna ngisho umuzi awulokhuzwa awukwazi ukusuka or kwenziwe enye into ubusunamathuna how much more ke amathuna anjena anabantu sibekhona awukwazi ukuya awukwazi ukukhombisa ngane awukwazi noma ungeke usakhomba ukuthi kodwa nayi area ibonakala onanka amathuna kune dignity amathuna they need dignity bafuna ukuhlonishwa labantu batrithwe ngendlela njengabantu siyathemba ke nabo bazosipha amandla lento sizikhuluma indaba yabo isebenze ikwazi ukuthi bagcine nabo sebe abantu abahlangana nemindeni yabo nezihlobo zabo zikwazi ukuza zikwazi ukuzobabona zikwazi ukwenza konke efuna ukwenza ngoba phela thina umkhonto uhamba ngamakhosi uhamba ngayo yonke into nesiko nesintu neculture yethu sihlonipha yonke into isiphathwe umzabalazo wethu kuzofanele ukuthi lento yenzeke ihambe ngendlela siyilandele izohamba fanele ihambe uyifike wonke ama detachment iziyofika ngisho kubaba lento le kuzofanele ukuthi kube khona into yenziwayo commemoration kuzobe khona ngishitshe la elinamagama abantu ukuthi khona ubani lesikhumbuzo kube into nje enesithunzi ekahle ebiyeliwe enziwe ngendlela ngicabanga ukuthi masenze lokho siwumkhonto siyobe sisebenzile noprasa ke amakhonto angayenza sengaqhamuka ke emndenini nakhona ekwenzeni lento abone Gina ngayenza kodwa kuzofanele sigijime emakhomanda Yapho. Ayakukhuluma nabo.